Uwe lo mfana wami. Mina ngicabanga ukuthi usedrobheni uyofuna umsebenzi. Uma khona la ngizame zonke indawo ayiqashi. Nje mina ngathi ngithi mina ubhiya. Ngipholise ngekhaya. Elakhe ikhanda, ngipholisa ngotshwala. Awusho ndoda. Iyona ndlela ofuna ukulwela ngayo ikusasa lakho leli. Ngiyacela, ningaphinde nimdayisele umfana wami utshwala. Ngiyosi mfana wami, akuyona indlela engakukhulisa ngayo le. Unzima emhlabeni yembo ngiyavuma. Kodwa ungazenzeli izinto zibe nzima nakakhulu. Yami ngiyabona ukuthi zami zinto zinjani. Hayibo bheka zona zinzipho. Nale mali ozikhupha ezindala ngifuna izinto ngoku. Maybe nizobona xa sokuvula into njalo. Awuzifundisa ukulinda ngento oqala bandle ba girlfriend yakho after 2 years. What if ndiyafa? Mzali ubhizi la awuzongiphathisa ikhwanga lezi. Hayibo mzala waphatha isikhwamka ngicela ubuyeza nje. Ngiyangibona ke mzali ukuthi ngifile. Zingamila mzali ngilambe. Kumzala wami. Wangaqala ngawo yazomzala. Mzala awusasho manje. Ukuthi ubani? Uba umakoti lo. Oh, makoti mina ke igama lami nguMelusi. Ngumzala kaBafo. Ngabe wena uba. Mzala umuntu wami lo bebe ngicela ubani uzofona. Ngopelani. Uwangosha mzala wami. Bengithwe nuprawa. Uwayiko vipilo yami. Uwawukhulu moya wami. Inekonisayo. Ngoba ngatsho ngathi lendaba imfihlo. Bathi lendaba isikrithi. Yazi ngibhizi ngiyacala ngala. Ingane zethu iqeda ikole, umsebenzi aziwutholi, sema-university insufficient airtime to make a call. Please load airtime. Wathi ngiphuthi ngoba let airtime go my friend. Hayi ndongaba. Akusangqonqoza yini? Uzothini wethi ufe nginquni? Sorry, ngiyathola Liam. Akekho ubaba. Angimazi ukuya nini. Awuhlele lokho. Yazi ngifuna nini? Hayi ntombazane. Wintombi kababa. Dodwe mina into wenzayo. Asijoli noLiam. Ngicela uphume. Isibhayini. Ulathi lokho. Isibhaqa leso. Excuse me. I saw the notice outside. Are you still hiring? Yes, but we need someone with at least 3 years experience. Have you worked before? I've never worked before, but I'm willing to learn. Here's my CV. I passed my matric with a bachelor. Let me have a look at your CV.
Tough without experience. But we'll keep this on file. Thanks for coming. Thank you for your time. Izamile. Yazi bengithuza la isiko bangcono nangasekhaya kodwa ngathi safana. Hey. 350 amsuphinde wa decline futhi. Bathi ngiyasebenza. Angazi bathi ngisebenzaphi ngoba ngiyifundela umsebenzi. Shusa ngivele ngiyikhohle ba 350. Ungalahlekela mzala. Wena funa makazi wathi amasiko azothatha lo Shoprite ukuthi. Oh, mzala. Kanjani umuntu ongelavule khona? Webaba. Yazi khona into engifuna sikhulume ngayo kanjani? Lokho mzala khathele. Intombi yakho Aviwe. Uyayithemba vele? Hayi ngiyamthemba Aviwe. Uthena ubuza. Intombi yakho Aviwe. Yafika la enkathi ungekho. Into asambuza. Hayi ngibona lokho lapha ngibona wami. Yena. Amtithenhle uyankela. Singamthola umelusi. Mina umelusi. Ngabe sekwenze njani? Umelusi ya arrest. Arrest? Wenze into umzali? Melusi, you are under arrest for allegedly raping Aviwe Gqobo. Aviwe? Intombi yami leyo. Mzali? Mfakele venini? Avuye avoid nama-calls amabambi and na-WhatsApp aniphendula. I think uniblockile. Uzobe mfuna umzali wa-rapist, yeah? Mina nje ngifuna sonke isitori. Ichomi yami i-traumatize. Umzala wakho wamdlwengula ethi uyovakashela lapho. Ngifuna i-cousin yakho yinja, amadodana ezinja, including you, Nja. Ndoda namamthembu sihambe ngenkantolo ibone ku-TV. Ngimbonile umelusi. Yazi la mfana, ubuya njengomfana ohloniphayo. Angikaze ngicabanga ukuthi angenza ukukhohlakala nje pho. Shuthi ingakho kuthiwa ungabothi umuntu uyamazi. Ukungawutholi umsebenzi lo mfana kubenza abemdlengula. Ungabambambanga le emazweni ngabe uqeda ingane zethu la. Yo, siphile esikhathini esinzima. Ukhulisa ingane yomfana. Kodwa wena ubiyazi ukuthi ngenza noma yini. Ngiyajabula ngoba nginazo ingane zabangafana. Namantombazana wami azilokhu esala njalo nje akhiqiza nje. Ngixoxelile nje nompilo ukuthi umagcini wami nje solama nesingane esipili. Futhi ukhohle ukungixoxela. Hayibo Mazwane. Usuzwile ukuthi umama usutholakala eshonile namhlanje? Oh bakithi. Istress simbulela. Simenze walala wangavuka. Hawu. Ayazi angizwanga. Bezwe kwakuhlungu lokho. Ha. Mamthembu sovela ashona ngabona icala lengane yakho ukuthi igcina. Mazwane, ngishiswa umgosi.
Ngiyeza manje kwami. Mzala, angenzanga nalento, ngiyafunga uma. Yebo ave wafika. Kodwa mina ngiyenzanga leyo nto. Wayiphosa kumina, mina ngathi cha, ngiyenzanga leyo nto. Mina ngisoze ngafunga yenza kuwena leyo nto. Wena ubafo wena, uyigazi lami. Angimthinta ngisho umthinta mzala. Ungiqambela amanga. Uzobona kusasa. Ngiyaguduka ngekhaya. Ave ngiyacela and understand the need to please and avoid kwenzeka ntoni thetha nami. Akufanelekanga ngithethe mina. Ngoba kutheni? Ngalami indande endlini yakho ngiyokusurprise ngixoxa ukuba ndiredi uba ube yi-boyfriend yami sendingowakho. And instead ndathola yena umzala wakho. Umelusi. Washo izinto kum wathi ucela ukulala nami ndathi hayi rongo leyo nto wangakhathali. Liam waziforce kum umzala wakho wangiredi. Ingakho nginyamalele, ingakho ungamelanga ngidilele nawe. Kunekhesi akumelanga ngithethe nomuntu. Ndiyazi uzokhwela umzala wakho over me. Melusi, you are under arrest. Also, Umbafa ayidlulanga le ntombazana kumele sishone bonke umuntu sakhulazi lesifazane akasezenze le nto abambophele yona bafa. Kanjani kusasa uzobuya uzolwela lesicala. Today, the Flagstaff Regional Court found Melusi Mthembu guilty and sentenced him to life imprisonment for the rape of Avyuchanko. In a statement, the state said, "This sentence sends a clear message: rape will not be tolerated." Here is the full story. Okay, ngiyabona-ke. When it's come to paper 3, paper 3 kunencwadi yobungane. So nina kufanele sure ukuthi incwadi yobungane alishiye incwadi yobungane inama-marks amahhala. For instance, sorry. Hey, hayibo. Hey. Mfana, intombazana uyiphamisela isandla. Kodwa sengizwele ungibize ngokhanda kakhulu se. Noma kunjalo, indoda ngempela imphamisela umuntu wesifazane isandla. Now sit down. Mina eclass angifundisi izinto, isingisi nemath kuphela. Ngiphinde futhi ngifundisa nangempilo. Kulungile. Kodwa nawe ubizela nomunye ngamagama. Angazi ngathi ikani ukubizana ngamagama. Washo se. Pho why ngiqhubeka? Semele sibuka. Ngiphase ngibe high. Ama-class akho angisizile. Yabo.
Bafo, ngiyaxolisa. Uma ngawukwazi uze ecourt namhlanje. Oh, why means? Bengithi nje uma yangikhona. Asekho emhlabeni uma. Ushiye ensukwini ezedlule. Inhliziyo yakho yahluleka ukuqhubeka kodwa bafo mina ngiyazi. She still believed in you. Njengoba nami bhuti wami ngikholwa ukuthi awunacala.